Hey uShembe uma esememezelile ethi kiwa kwabhekabezayo khona into evukayo bafana. Thina esinabazali esesike sangcoba ah kuyavuka bafana kuyavuka bafana thina sinamalibe emakhaya ah kuyavuka bafana kuyavuka bafana ukuthi bamenyezwe emathuneni bayamenyezwa emathuneni baze bayongena emzini oyingcwele kuyavuka bafana noma noma bangamthuka lo shembe basho yonke into abayishoyo kodwa kukhona into angebeke bakwazi ukuyenza ukumsusa emzweni nasey'nhliziyweni zethu lo shembe wangena wamile ey'nhliziyweni zethu bafana asimkhonzi ngoba enza izinto ezinhle simkhonza noma enza izinto ezinhle kunomehluko lapho ungoba nonoma bafani thina simkhonza noma enza izinto ezinhle Lo shembe lo wakhiwe ngethambo lesibuke. Nizoyibona into ezomlandela mase kuyiwa kabheka bezayo bafana. Ngesabatha kuyobe kugcwele ithempeli kuyobe kuyavuka bafana kuyavuka noma ningakha ama-podcast nivula ama-channel nimthuke lo shembe kodwa ngeke nimsuse enhliziyweni zethu lo shembe lo wathi ukwehlala esihlalweni wathi ehlala nje babe bemthuka umoya ufi umoya la ekhaya ufi uyantanta ufuna ozongena kubo sesiyabona ukuthi umoya wala madoda athi ukushembe mhla ehlala ehlalweni noma amanye engasekho emhlabeni kodwa usungenile kwabanye lo shembe lo wathukwa esuke esuke ey'ntabeni zasenhla ngicathi sentabazwe ehla ezezweni lasempumalanga kwasuka amadoda amathathu e, efuna ukuqeda ngalobu buNazaretha kuyavuka bafana kuyavuka ngakho-ke ngeke nize nimsuse enhliziyweni zethu noma ningamthuka ubusuku nemini kodwa walotshwa emthanjeni wethu siyovuka sitholwe yithu nyana In the banking room.